300 rand bayithathe bahambe nayo. This is babu dokotela bayisebojabulile. Then sinenkinga nana yabantu assumed ukuthi banedliso. Leyanto nali idliso liyayenza leyanto. Nali idliso liyayenza leyanto. Ogcine ube sengathi umuntu one Helicobacter pylori bacteria HP bacteria. Kanti vese umuntu owadliswa. Abantu mebedliswa ke abantu aba understand awudliselwa bulawa. Kunedliso lesichitho. Akudlisa umuntu lento ukuthi unyanyeke ube nesichitho. Kufuna ukuthi le dliso leli noma ngabe uyaliphalaza kodwa ufuna uqala into ezolikhipha nje ngaphakathi. Into ezolikhipha nje ngaphakathi ungajaha uliphalaza because usuke lakhele lapha kuwena. Lo muntu loyo onalelo dliso lelo uba nama signs or uba nama symptoms. I repeat, uba nempawu ezitshengisa ukuthi lo muntu ungenza ukuthi noma ngabe kuthiwa ama ulcer la kodwa ngeke phela bodla umoya omumbi kanje. Lo muntu unuka njengehashi phela manje. Kusuke kuyilelo dliso ke lelo. Lenza ukuthi kwa bad breath yakho, bad breath yakho ingabekezeleki. And umoya wakho nje uma ukhuluma sakathi ungahlezi ukuthi ngwavese muka kuqeda ukukhuluma nalomuntu usiyahamba vese akeka safuna uhlala. Lento ke isuke yakhele la ngaphakathi. Sifuna ukukunika ke umuthi esibiza Malvan Q3. Malvan Q3 for that purpose. Umuntu lona othi babudokotela nginawe mina kama ulcer. Ukhona ukudla engasakudla. Ngizokunika iMalvan. Ngizokunika iMalvan Q3 engicela ukuthi abantu baseGoli abayithathe advantage kumama ukuze emncaphe because istock esemnike sona senele ukuthi kuzoze kuvalwe enaso. Engisho ukuthi ningasho ukuthi hey babudokotela siyamfonela uMambusi lana eGoli uthi stock akanaso. It will be an unethical behavior mengathiwa sinento enjalo. Stock abantu baseGoli iMalvan nansi uthola i2 liter ibhala ukuthi Malvan Q3 inesithombe sika baba udokotela. Malvan Q3 inesithombe sika baba udokotela because sifuna ukuthi ningathengi ama generic. Akube yiyona. It has quercetin. It has quercetin. This is what I want you to do. When you're Johannesburg, consider yourself covered. eGoli uzoyithola ngo500 rand. eKZN uzoyithola ngo500 rand. Uma ufuna ukuposelwa, it is 10 times difficult because asikaze siyipose. Asikaze ke siyipose. Kodwa nje ungifuna lo muntu nje osekucacile ukuthi ayikho into ayenzayo, akusadli lutho, ama ulcer nje yambhubhisa, ama ulcer nje yambhubhisa. It may be a HP